Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sise Africa, South Africa, siwaZulu, eThekwini, imetro, umuzi wase-Afrika. Uma ubona la mabhilidi nje buwabona nje, noma ngabe uhamba ubona amabhilidi anje, into ethi qe engqondweni ukuthi uma ngaba eduze kwalawa amabhilidi impilo isuke izoshintsha. Bonke abantu abasuka ey'ndaweni abasuka kuzona beza ey'ndaweni enamabhilidi nje owabona kanje basuke bezozama ukushintsha impilo. Abanye bezofuna amathuba omsebenzi, abanye bazohlala bazofesa, abanye bazofunda. Isimo ke sikusona namhlanje. Lo mgwaqo la ngemuva uSerinja Avenue. Lo mgwaqo ngapha kwami uPereira Road. La indawo la kuhlala khona abafundi, ikakhulu abafundi abafunda eDUT. Uma ke ingane esuka ekhaya ize la izohlala la, ayihlali ngoba izofesa, ihleli ngoba ifunda kuphi eDUT. Ingane sikhuluma ngayo kwaSibeka seNtuzuma. Ibihlala kuleli bhilidi. Ihlala kule floor. Ama floors la awu4. Yenza unyaka wesibili eDUT, yenza ifundo zebusiness. Ngenhloso ukuthi ifuna ukushintsha impilo yayo, ngenhloso ukuthi ifuna ukushintsha impilo yasekhaya ibe engcono. Kodwa akubanga njalo. Lamabhilidi abe isona sikhali sokuthi impilo yayo igcine ishabalele. Akuyona ithatha impilo yayo. Umfundi osuke ekhaya nakhona ezozama ukushintsha impilo yakhe. Ukuthi kwenzekeni phakathi kwabo ngoba isikhali la mbambe khona ngabe umdudulile sisazoza ukuthi kwenzekeni. Kodwa usuke kule floor le ngizokukhombisa nje lapha phansi. Nansi le floor bayowa lapha phansi. Okay la shaya khona yabona leli bench sheke kule yandawo esuka la. Uthi umdudulile noma umphosile noma wenzekeni kodwa sisazoza. Ingane ngoba ngishilo ngathi isuka eNtuzuma, ubaba wayo insizwa nje futhi esencane elapha embonini emateksini uyayizamela khona, uyazama uyaphanta uzama ukushintsha impilo kodwa wasethi ingane yami angeke ngayithola imfundo ephakeme ngoba mina ngifika ngakhona kodwa ngifuna ingane yami ibe enye yezingane ezoshintsha impilo yaseSouth Africa. Hlala isikhala sithi izwe alinafi ngathi kodwa ke manje hayi ukuthi lifa ngathi thina ke manje siyalibulala. Ngizongena lapha ngaphakathi ngoba ubaba wengane akasakwazi ukuma, akasakwazi ukukhuluma. Namhlanje uLwesibili lesigameko senzeke eNtathakusa ngesonto. Ingane yakhe uyifice idindilizile lapha, ilimele ngendlela ebelimele ngayo. Wethu ngiyazi ukuthi akukhulumeki, ngiyazi noma ngahlala phansi. Ngiyazi ukuthi akukhulumeki kunzima. Awukwazi ukuchaza izinto eziningi kodwa ke namba abantu base-Afrika, namba abantu base-South Africa. Ingane yakho awubathathe through bachazele ingane yakho kwenzekeni uzweni ufike ngasikhathi bani ngendlela ongachazeka ngayo la uphela khona amandla futhi uvele ishiye kanjani. Ngathi nje ngithole i-call ngekhathi zabo +1 ngitshela ukuthi ukhethelo uwebhilidini kathi wangiphuthume i-ambulance sekunesikhathi beyifonela ayifiki. Ngafonela udadewethu ohlala eMbilo ngathi angiphuthumele nami ngiyeza. Ngaphuthuma nami ngafika ngathi uma ngifika la ngafika i-ambulance isifikile nodadewethu isifikile kusetshenzwe indaba yakhe ukhethelo. Khethelo uma ngifika ngiyabona ulimele kodwa amathemba bemakhulu uma ngimbuka ngoba bengophi ngalo ndlela and bengophi ekhanda belimele nasemahlombe umzimba ulimele ikhanda belingakhombisi ukulimala. Yes. Asuke la kuhanjiwe kuyesibhedlela eDingthini, azanywe eDingthini kusuka ngabo kwara 2-3 kanjalo kuze kuyoshaywa 7, 8, 9. Ayikuthe masebuya kwi-CT scan ila umphefumulo uphele khona. Wabe sekuba ukuhamba kwakhe ayilanga imgcina khona nje umbone enyakaza athi baba sengishiyile. Ngabe sengisuka lapho ke from
thola ithongo basethule ngase ngibuyela la ehlala khona la sikhona njengamanje eRS ngizothola ukuthi kwenzakalini hayi uma ngifika kufike kuchazwe ngendlela engizwe ngayo ukuthi hayi babe nokungaboni ngasolinye no roommate wakhe mfowethu ngizobuyela kuwena ngisala ku-Anda Msweli kunezinto esisayilungisa ncane alright ayi uma ngifika la ayibasha abafana abazwana naye bathi hayi ukhethelo uxabane ne-roommate wakhe ngesimanga sokuthi khona umuntu wesifazane endlini sesiside isikhathi lo emlindile from kusuka ngabo-9 kuze koshaya u-1 usahleli nentombi lo shuthi usefuna ukulala shuthi ingxabanye abalapha ukuthi yena usahleli nentombi kanti lo usefuna ukulala yena kwaze wakhipha umbeseke wamsukela ngombeseke lowo ke kuze kuyofika esigamelweni sokuthi aze ayophahlazeka phansi kwifloor lapho imuphi ohleli nentombi wakho noma yini uye umfana lo obemtshaka ngommese lo batehleli nentombi uroommate wakhe yena bemlinde phela ngaphandle ukuze aqede nento abayenza nentombi yakhe la ngaphakathi futhi isono lo fayela ngabe sabuye ezolala fayele amlinda ukuthi kuze kuyosa ngoba fasekusile mase ku-1 umuntu efuna ukulala wena awuyiqedi into yenzayo ayi mangimbuza ke umfana ukuthi kungani kwenze kanje uthi naye ayi bekafike naye nentombi libe kubileli answer yakhe ukuthi naye bekafike nentombi kodwa namase ehleli nentombi useyamjaha ukuthi akaphume mengiyibuza intombi wena ntombi uthula uthini umbona umuntu esukela omunye umuntu ngombese ngesimanga sokuthi khona wena ngaphakathi endlini ithi yona naye bayitsheni bazoyilungisa lento yabo njengoba ke sekuze kwabilo lusuku ngisadanta indaba yakhe yokukhethelo namanje and isimo sinzima sibukhuni ngimncane nonkosikazi wami usemncane shayela amatekisi izinto zilikhuni azikho lula konke kwenzeka kanzima and ngilimele angazi indlela engilimele ngayo angiyiboni induduzo engangithoba njengamanje kulesimo amathemba wonke bese ngiwabeka kuyena yena umuntu bese ngikwazi ukuxoxa naye ingxoxo zempilo ukuthi ngolunye usuku mekwenzeka mina ngihamba uwe umuntu esengikuthembile ukuthi uyongcwaba mina bengenayo umqondweni into ukuthi mina ngiyongcwaba yena kodwa namhlanje sekuyimina ongcwaba yena ngangaze ngikucabange lokho kwenzakalayo la ngilimele kakhulu ngibuhlungu anginazi impendulo ey'nganeni ey'ncane ezisamlindile ekhaya nabantu abaxhumene naye kakhulu ngasoke isikhathi besifonelana ngasoke isikhathi ngingane zikhuluma naye namanje baba ukhethanga ngithi uyeza kukhuni kunzima angazi ngathini izinto zilikhuni ngesikhathi usifonele uyaphi ngesikhathi ngimfonela ngihamba nodadewethu njengamanje besayothenga izinto zokugqoka umakoti wami kuze kwazi ukuthi ngosuku lomncwabo akwazi na ukugqoka into zomncwabo ngosuku uzobheka nomgodi bese ngisuka manje sengithi masiqeda ngihamba ngiyobheka umgodi eRethini ngoba bathi ama-office aseRethini ngoba isimo esikangisazi ngiyasiqala ngami angikaze ngiqondane naso anginawo umuntu engithi ungizwana nayo beka angikhombisa indlela esimo sikanje ngokubuza ebantwini bathi hayi angiye eRethini ila kutholakala khona imigodi uma umuntu sengasekho bengithi manje ngisohambweni oluya eRethini ngiyothola information ukuthi njengoba ngilahlekelwe kanje ngifisa ukufihla ngesonto ngingawuthola kanjani umgodi ngoba benginesifiso ukuthi uma kwenzeka izinto banginike umgodi osentuzuma lo amangcwaba sentuzuma lo ngihambe bengizohamba udabula kanjalo ngangisuka la edrobheni manje ngiya eRethini uthe utravela ngopha association ngitravela intuzuma association ubani chairman uchairman wethu uBig Joe Big Joe yebo Big Joe Mhlongo alright itravela ushabanga okay i-Greater North leyo yeah okay uthe ubani siwoma
ngucela isibongo. Wagcina intuzo. Yebo. Ngicela unikeze abantu base-South Africa inamba yakho ne-akhawunti yakho uma usayikhumbula ngekhanda, ngoba into engifuna ukuyisho ukuthi njengamanje lesi simo sifuna sibanjwe yithini. Wena banikeze i-account number yakho. Ngiyabazi abantu base-South Africa, abantu base-Afrika sijwayele ukuyenza le nto ukuze wena umthwalo ungahlali kuwena wonke. Isisindo akube isisindo esisodwa ufuna ahlale kuwena. Wena ufuna ihlale isisindo sodwa, ingane yakho ihambile, kodwa lezi ezinye izisindo ufuna ihlale ekuthini. Mhlawumbe awubanikeze, uma ungakwazi ubanikeze i-account number. Uma ungakwazi futhi okwamanje kulungile, ngizokunika ithuba senze ezinye izinto. Uma usuyikhumbula kahle bese uyabanika, uma banike i-account number, banike inamba yocingo. Inamba yocingo njengamanje enginika wena u-078 024 7422. Yes. I-account number ngizocela ukuyi-check-a njengamanje efonini. Yes. No, account number manje kwenye ifoni ayikho leyo manje. Okay, ngizokunikeza ithuba ubafonele ubuze uba ya khona into esazoyenza. Ngeke ngishiye kwamanje uthole i-account number bese siyabuya-ke.